lezi incwadi futhi ngiyaphinda ngeke uhambe wrong. Lezi incwadi futhi ngiyaphinda ngeke uhambe wrong. Uyifundele nje mntaka Shembe. Ngithi-ke ophinde wakubuza futhi kuwumgidi. Yabona-ke mntaka baba, inkonzo enkulu leyana. Inkonzo enkulu, mina ngiyayihlonipha leya nkonzo. Ayikho into kaShembe engingayihloniphi ngoba khona amazwi athi uShembe uma wenza lento kusho inkosi ilanga. Ithi uma wenza into kaShembe okwazi ukuthi awenze into yakho. Kufana noma ngisenkonzweni mina, uma ngisenkonzweni ifoni yami ayibe ku-silent. Mangabe ingekho ku-silent angiyicishe. Mangingayicishile angiyifake esikhwameni mangafuni ukuyiphatha. Ngoba angenzi into yami manje ngisentweni kaNkulunkulu eyingcwele. Ngizokuchazela-ke ngokuphathwa komgidi. Umgidi uhlobo oluthile lwenkonzo kaNkulunkulu. Umthandazo kaShembe asethembisa ukuthi bantu bami ngininikeza umthandazo wokugcina manje ngoba eminye imithandazo engininike yona seniyonile. Wathi nize ningawoni lo, iwona eniyonqoba ngawo. Uma ethi umthandazo, konje iNazaretha amalithandaza lenze njani? Alithandazi liyinqunu, ligqoka ingubo yensimbi umNazaretha. Ngenzela ukuthi uyiqonde mfowethu, ngiyithatha step by step. Uma uzokuthiwa khona ingubo yensimbi kusho umNazaretha. Uma-ke usemthandazweni, asithandazwa la ekhaya kugqoka isicathulo. Ngiyazi ushilo ukuthi ubone, awuthi ngibo. Ngiyathanda ngoba uyabuza. Ubone kugqokwe amakhangoli nemateki. Oh, ya. Ugqoka umNazaretha mawugida. Ngokwala ekhaya. Awusigqoki isicathulo. Kukudelela umsebenzi kaNkulunkulu. Lento-ke ngiyibonile iqalwa abantu abathile. Yanda. Ngikhumbula siseQwaqwa e-university sishaya umgidi. Zaye zathi mazingena ngase ngikhumula isicathulo ngasibeka phansi. Ngangedwa kulayini. Zawuhlaba ngoba ukukholwa kwami akuncikile kumuntu. Kuthe mase kungena amakhosazana akhumula izicathulo angenisa ulayini. Ngase ngibona labantwana ukuthi labantwana ukukholwa kukhona kubona. Kodwa muva nje ngoba umoya womubi unamandla. Ngithe mangibuka manje emshadweni nawa sesina emshadweni egqoka izicathulo. Kanti bangcwele uma ngabe sisemshadweni siyosinisa umuntu. Akufanele kuye umuntu lapho onenhliziyo engahlambulukile ayosinisa umuntu ngoba lapha sisuke siyokwakha umuzi, siyocelisa laba bantu ukuthi entweni abayiqalayo kube khona uNkulunkulu ekuqaleni kuze kuyophetha. Babe nenhlalenhle emshadweni wabo. Kuthi okuzifiso nje babelobolene kufezeke. Ngoba akekho umuntu olobelela umuntu ukuthi azohlala ambuke. Fanele baba nabantwana kwanda isibongo kwakheka umuzi. Thina sisuke siyobathandazisa ukuthi nezitha abazobhekana nazo kule ndlela abayiqalayo uNkulunkulu akayichithi. Yiko-ke kufanele mangabe siya lapha siye sihlambulukile sikufanele. Futhi singazigqoki izicathulo ukuze kube khona uShembe. Abakhona aba-athende umcimbi abamaNazaretha bagqoka imNazaretha ngoba umshado wekholwa awungafani nowabantu bangaphandle. Uthi omunye umfundisi uShembe wathatha abefundisi wanabezweni lasenhla wathi ngifuna ukonikhombisa ukuthi umshado wamaNazaretha unjani.
uthi wafike kwavunula umuntu okwakuyena oweshadelwa noweshada naye. Laba abanye base befaka iMnazaretha. Wathi ngifuna ube njena-ke. Babengafaka emakhangole ekhanda, babengafaka ezicathulo ey'nyaweni. Uzothi-ke okuphendulayo, hhayi masisemcimbini kusuke kufanele sinandise, senze kanje, sigqoke kanje, sigqoke kanje. Kanti uma kusemcimbini kuyashintsha yini ukuthi akuselona igama likaShembe lelihlatshelwa lithi inhlanhla yesoni. Kanti asibi namakholwa amasingaphandle, siba amakholwa amasesontweni kuphela yini. Into kaShembe siyihlonipha uma ngabe singekho sisethempelini kuphela, noma uma sesingaphandle senza noma yini. Cha, kunjalo. Uma esekhona umntwana owaphuma naye emanzini, umuntu kaNkulunkulu, uba novalo. Angeke usifake isicathulo uma ugida umgidi kaShembe. OkaShembe uzowugqoka uMnazaretha ngoba uyazi ukuthi uyathandaza. Uphathe ihawu, athi uShembe asiliphathe, uphathe ishoba. Hhayi le nduku le esibuyile manje efike nabantu abathile. Ekuthi makusina umgidi kaShembe manje kuphathwa induku yamabhinca. Ngibonga ngoba ubuzile, ngikuphendula kanje nje ngenzela ukuthi uyiqonde lento. Leya nduku yamabhinca sekubuye nembhlaselwa manje. Umbhlaselwa inkosi Langa ekuphakameni yake yaqhamuka insizwa izicuphile ngawo, izazi ukuthi yinhle, wayeseyibiza ubaba. Wayibuza ukuthi yini lo igqokile, wayeseshwa wathi baba umbhlaselwa, wathi yini yona le, wathi ibhluke babe elinje walichaza. Ithi inkosi-ke akulona isonto ley'ndlavini leli, phuma uphele, waliwa ngoba ubuyise enye into uShembe ayichithile. Uzoyibona-ke nawe ikhona, ngeke ubatsheleke abantu wena kodwa ungayigqoki. Uma ufuna ukulandela lo Shembe ufike naye la kiwa khona. Lana-ke uma kugidwa ngicela uzenzele uphenyo ngawo. Igama laleli khaya linezimbo ezikhona. Uzoyithola imigidi emidala ekhombisa ukuthi inhlanhla yesoni igidwa kanjani. Uyiyeke le yabantu yokudlisa yokuthi ufuna ukujatshulelwa. Uyabona into ethandwa abantu kakhulu kukancane ukuthi uShembe ayithanda. Yabona into ejabulisa abantu kakhulu kukancane imjabulisa uShembe. Ukuqaphela-ke lokho kufuneka uhambe ngokuzithoba sonke isikhathi. Uma uhamba lolu hambo uyenze i-research ngento ofuna into yala ekhaya. Ungakujabuleli futhi ukuduma ngoba udumo mfowethu liyabonisa abantu. Mina ngicela nje uyiqaphele lento. Uma ufuna ukugida umgidi kaShembe, xhumana nabantu abadala ngoba uzolimala. Kothi ngamhlazana uhamba bathi abahlangabezi bakho ngicela ungishayele inhlanhla yesoni. Ushaya yonke lento leyo, kuvetuza lokho okwenzakala, uhayiza abantu bajabule benzeni, bese abahlangabezi bakho uyithathaphi lento, uyifundise uba. Umgidi wala ekhaya munye ofundiswa uShembe. Angaze ngizwe kuthiwa wakwafundisa inyoka, angaze ngizwe kuthiwa wakwafundisa isikhili. Singajula sikulandela ukuthi-ke ezinye izinto ey'qhamuke nosibani kanjani zagcina sekungathi ezakhona la ekhaya. Ngiyajabula ngoba wakwahlambuluka omunye ubaba ukuthi into eyaqalwa yibona isikhihli. Wayesomunye ubaba owumhlonishwa wasebukhosini, wathi mewubuka lo mgidi wathi yeyi labafana abagidi bayakhihliza. Ngeke ngimusho ukuthi-ke ubani igama lakhe ngoba umuntu omkhulu. Wathi hhayi labafana abagidi into abenzayo bayakhihliza. Ubeyikhuluma leyo nkulumo ereyidweni
ey'nsukwini ey'dlule, ngithi beku-October, November. Okokugcina-ke uthi ubaba uNtinga ngelinye ilanga kusemangangeni, inkosi ilanga ihamba nobaba uDlangisi, sekuzwakala ithuluzi liyakhala, ithi inkosi ilanga awuphendula imoto. Uthi ngayiphendula, sahamba imlawula. Uthi kodwa bathi uma beqhamukela kulowo muzi okwakunomshado khona, uthi yathi phendula imoto, bengithi amakholwa. Uthi wayiphendula kodwa wayibuza enhlizweni yakhe uthi ngoba ibona nje abantu esisonta nabo, usho kanjani ubaba ukuthi ubethi amakholwa? Uthi wahamba yamuza ukuthi iyamudla lento enhlizweni. Uthi wathi bese endleleni athi hayi mntanami, ubona ngithi labantu bengithi amakholwa nje bahlubukile, ngoba basina umgidi kaNkulunkulu benqunu bengagqokile. Yayizwa indaba. Yiko-ke ngithi-ke mina ngiyahamba nabahambayo, angibaphikisi, kodwa mina ngenza okuhlukile, ngoba lokukholwa ngeza ngingedwa, futhi ngiyohamba ngingedwa, futhi ngiyobuzwa ngingedwa ukuthi kahle kahle yini lobuyenza. Ekabani lento othe uma ufika wafaka into yakho, uqaphele nokufaka into yakho kulento kaShembe. Ukuqaphele kakhulu ukufaka into yakho, nokuhlabelela kwakho ungakujwayeli ukukushintsha. Mangabe kuhlatshelelwa nje, makuthiwa nje Inkosi sikelela ubaba, ushaye njengoba unjalo, bese kuhluka ukuthi siphiwe amazwi ngokungafani. Kusekuleli lomgidi uqaphele futhi ukuthi noma kuthiwa ugcina usuthenga impempe yakho, uthi hayi ngoba nginekhono ngizohamba ngifike ngoyishaya ngesinise lapha emzini kaNkulunkulu. Ukuqaphele kakhulu, hhayi ukubalekele, ngoba enye inkonzo leya ufana nomuntu owumgcotsho okhethiwe ukuthi inkonzo namhlanje soyiphathele osibanibani. Njengoba ubhengu nje kuthiwa hayi inkonzo yomgidi namhlanje soyiphathele ubhengu. Ukulunga komgidi laphaya esicawini kubhalwe egameni lakho ukuthi cha, ubhengu uyiphathe kahle inkonzo. Ukunakala kwayo inkonzo yomgidi kuzobhalwa egameni lakho. Manje-ke inkinga ilana-ke, abantu abayiqondi lento ukuthi uma ngona mina ngishaya isikhala la ngale ezulwini, okhokho bami kuthiwa niyayibona ingane yenu yenzani, phumani-ke la. Manje-ke yiko ngithi-ke izinto zala ekhaya bhengu ungazigijimeli, asilandele ngemuva nje, indlela yinde. Ngoba kungenzeka into engibalekela ukuthi ngithi ungafuni ukoshaya impempe, abantu abalawuleki. Njengoba kuwena ozobe ubhala ukuthi uphethe inkonzo nje, kuzongena mina nethempeli lami ngithi ngifuna ukuligidisa. Kanti kufuneka wena njengomfundisi oqokiwe, ivesi, incwadi ivulwe wuwe ifundwe wuwe, incwadi ivulwe wuwe ifunde wuwe. Ungathi mina uzongifundela incwadi wena. Hayi, kephi khona? Leya nto ekaNkulunkulu inendlela eyenziwa ngayo. Uma mina sengizogida umgidi kaShembe ngesicathulo, ngingawugqokile umNazaretha, okusho ukuthi mina ngiyamhlubuka. Uma ngingasezosebenzisa ishoba, ngisebenzisa induku, sengiyibhinca phela. Yena wathi ngiphathe ishoba nehawu. Qaphele futhi lezo zinto lezo. Ngiyabonga baba.